Siyabingelela kakhulu lo onibingelelayo nibingelelwa umfana kaJimbili Mazamuncu lapho uphuze khona uphuza kabe uphuza khona imbongolo. Usibonga wonke amasonto lo nibingelelayo. Namhlanje unibingelela usendaweni esigodini sakwaMakhukhula sisemkhehlweni entombazane. Namhlanje sikhehla intombazane. Sikhehla intombazane kaMakhaza Bhokile wanolele umzukulu wakhe namhlanje. Kuhle kudelile namhlanje kodwa njengamanje siqala nje ngomembeso. Namhlanje siyayembesa embeswa insizwa yakwaKhumalo. Kuhle ngathi sonke singaphathana kahle iphelele insizwa kube kuhle nje esigodini sakule ndawo nakwamasonto sonke siphathane kahle. Lona okhulumayo ke uyena umfana omncane usomnyama 99 uma umfuna usomnyama 99 kuzobe kukuhle kudelile insizwa ngithi ayiphelele nobuwa le video naye ezizwe nayikhululekile kakhulu ebona ukuthi ebebuna nje ubuhle bento busazokwenziwa lapha emzini kababa kube kuhle nje nazi nane insizwa zikhona nezintombi zikhona ozobona nje ubuke nje ubuhle bevideo nobuhle bento. Siyabonga nje kakhulu ukuthi ngathi umcimbi ungahamba kahle.